Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi la Homecoming ngomhla ka-16 July. Shobani-ke namhlanje futhi uphinde wabhocobala, hleli phezu kwetafula, uma wakho uyambona, uyasho ukuthi awungeke wena. Izolo lokho bekade uqalwe emsebenzini, namhlanje awusaphindeli khona futhi ubhocobele. Kwenzakaleni vele izolo? Angafuni ukuchaza into ey'ningi. Athi hayibo, Shobani, namanje usanyukubele, kwenzenjani ngempela? Hayi wamane nje wabuza umbuzo othanda ukuba nzima, wathi wema, uma ucabanga mina bengizowenza njani ukube kunomuntu nje omane wabulala wena noma mhlampe umuntu engimkhathalele? Wathi hayi, usuke uyaphi-ke manje lo mbuzo? Angithi uyabona ukuthi thina si-right, akukho lutho lwenzakalile kuthina, manje yini inkinga? Wathi cha, ngisho ukuthi kufike lo mfanyana omncane lo wakakubheka uVusi laphaya kumina. Wathi uVusi efunani kuwena? Wathi eyi, lo mfana ukhuluma amazwi amabi, amazwi agcwele ngisho ukusongela phakathi. Wathi ukusongele? Ha, bakufunani ngempela la bafana bakakubheka? Kwaqala kwaba uSifiso, manje sekuwuVusi. Wathi ma, uVusi ngiyabona ukuthi uphatheke kabuhlungu yabo. Wathi ungakusho lokho, noSifiso wayephatheka kabuhlungu, kwagcine enza njani? Wacishwa kubulala. Futhi ukhumbule ukuthi ngampela kwakungase kube wena lo wafa lapha ngaloluya suku. Manje usafuna ukusondeza futhi omunye umfana wakakubheka? Ngeke kuzomele-ke manje uhambe uyovula isicala. Wathi ma, ngeke ngikwazi ukuyovula icala. Wathi heyi Shobani, phaphama, vula amehlo, uyabona ukuthi kwenzakalani la? Kumele lo mfana lo uyomvulela icala njengoba nje ekusongela. Hayi guys, wamane wathi nje uShobani, ma, ngizohamba ngiyokhuluma nomndeni wakhona. Wathi uyokwenzani manje khona? Wathi ma, ngiyeke ngiyokhuluma nomndeni wakhona, kumele ngiqhamuke nesixazululo sayo yonke le nto le, ngiyilungise. Guys, uShobani-ke uyindoda-ke ewalandelayo amazwi ayo. Uhambe ngampela wayaleka ukubheka, ngisho azi kahle ukuthi heyi, bonke abantu balaphaya abafuni ngisho ukumbona. Thema ingqongqoze emnyango, Vusi bebekade buka i-TV, phethe i-remote. Uthi hayibo, ubani manje lo ongena le ekhaya ekuseni kangaka? Ngqongqongqongqo emnyango. Ahambe kumaNkwanyana ayovula isicabha, mithi hayibo Shobani. uVusi umane wasukumama ngenyawo, wathi ufunani manje wena la ekhaya? Wathi uMakaMabuyi, ehlisa umoya. Wathi ngiwehliseleni? Hayi cha, uyangilinga wena, hayi wena uyangilinga wena. Wena mfana, ngithi ufunani la ekhaya? Hayi, wamane wathi uMakaMabuyi, bengicela uhlale phansi ndodana. Wathi kosafa ababhuti, ahlale kosafa ababhuti, hayibo. Guys, wezwa uMaNkwanyana ekamereni ukuthi no, khona umsindo wenzakalayo. Wasondela, mithi nhla, Shobani. Naye wamunca ebusweni kodwa wehlisa umoya. Sihleli phansi uShobani, hhayi waqala-ke washo ukuthi hayi ngize la ekhaya, ngithi angizoxolisa, ngithi yobe bakithi ngalokho okwenzakalayo kumyeni wakho, ngithi yobe kulokho okwenzakalayo kumfowenu. Esesho kuVusi-ke manje. uVusi guys usiyazaza njengesiqando, akafuni ngisho ukuhlala phansi manje. Wathi wena, uxolo lakho ngeke lize limbuyise ubhuti, yezwa? Ngithi uxolo lakho ngeke lize limbuyise ubhuti. Athi ngiyakwazi lokho, kodwa ngithi angize la, ngizozilahla ngisho ukuthi konke lokho okwenzakalayo kwangesiyona inhloso yami, kwakuyiphutha. Guys, uMaNkwanyana umane athi usuqedile? Bengicela kungiphumele ngomnyango. Nangampela guys, wasukuma uShobani. Uthe engakafiki ngisho ukufika emnyango, wamisa uMaNkwanyana. Wathi awume kancane. Wama uShobani, wathi ungitshele ngampela yini le eyayicasule uSifiso ngaloluya busuku afika ngalo kuwena? uShobani wagwinya amathe. Wathi uSifiso weza kumina wathi angihlukane noZethu. Wathi kushuthi kahle into eyayimcasula ukuthi wena wawuthandana noZethu. Wathi yebo, ngiyaxolisa. Wathi hhayi ungaxolisi. Kwacicabhana-ke ukuthi ngampela-ke uSifiso nangalobuya busuku wahamba emhlabeni ehambela uZethu. Lo Zethu lo amshiyele amamiliyoni lapha kwipholisi. Lo Zethu-ke lo guys owagcina esenza ukuthi yena noMaNkwanyana bengazwani, azogcina ethatha iy'mpahla zakhe uMaNkwanyana aphuma aphele kokubheka
esehlale khona iminyaka ngeminyaka nokwenza imkhulisela nabantwana bakubo. So nje uZethu igama lakhe, hhayi impela loya mndeni wakokubheka impela abafuni ngisho ukulizwa kwamanje cause liyabanyanyisa. Guys, hhayi akuphili-ke lapho. Ngathi ama-visitor bekade engene elandelana emndenini wakokubheka ngoba uZethu ufikile futhi naye just after uShobane. Hhayi, uNomalanga wamhlalisa phansi. Uthe mephuma nje uMaNkwanyana, ukuphuma esephethe ifoni ngesandla, wathi ngicela ungibhalele ama-banking details akho la efonini. Wathi MaNkwanyana, angizele lokho. Wathi lalela la sisi, angizele nami ukuzokhuluma la eduze kwakho. Ngifuna ama-banking details bese uyangihambela emzini wami. Wathi-ke uZethu, hhayi-ke khohlwa-ke sisi, angifuni imali mina. Le mali le yithathe uyinikeze abantwana. Wathi kusukela nini ukhathalela abantwana wena? Angithi wena wabulela umyeni wami. Manje suthi akunikezwe imali abantwana. Ngifuna wazi Zethu ukuthi konke nje kunje namhlanje kungenxa yakho futhi ayikho into ongayenza ukulungisa. Cela ungiphumele la endlini. Mekuthi anginikeze ama-banking details. uZethu-ke wabona ukuthi okay fine. Sathukuthelwe ngempela. Wathi kona vele uyokungilalele nini MaNkwanyana? Uhlezi ugcwele intukuthelo. Wathi vele intukuthelo iyona kuphela into enginayo. Ayikho enye into enginayo ngaphandle kwentukuthelo. Okay? Ngicela ungihambele. Nangampela wahamba uZethu guys. Kusihlwa-ke, hhayi, ubize uNomalanga. Wathi Langa, woza la. Nangampela uNomalanga guys weza. Wathi ngifuna ukutshela sisi, uphi uVusi? Wathi uVusi usahambile uzobuya ntambama. Wathi ngifuna ukutshela ukuthi singenile imali-ke uSifiso asishiyele yona. Hawu uNomalanga wagxuma wajabula. Hayi bo uma kaMaNkwanyana wakhuleka wathi ngiyabonga Nkosi. Uyazi bengazi ukuthi ngikuwulahle lo mndeni. Eseyayibala naye kule mali lo mama. Emva kwalapho-ke wabuza uNomalanga ukuthi manje sisi imali engaka siyoyenzani? Wathi nje ngifuna nje uqale la. Iy'fundo zakho zasenyuvesi noVusi ningalinge nikhathazeke. Ngizozikhava zonke. Akajabulanga kanje uNomalanga. Wathi hawe ma si-rich sisi. Wathi musa ukubonga mina. Bonga uSifiso, yazi ngiyafisa ukuthi ube la naye. Uyena obekude kuthina imali isipendwe kanjani. Mina kusamele manje ngidunyelwe ikhanda. Ngicabanga ukuthi le mali ngizoyenzani. Hey guys, kube mnandi nje leso sikhashana. Wabuya uVusi. Semebuya nje wathi ungitshele wena imali yami iphi? Hayi bo Vusi. Wathi ukhuluma kanjani nami ukhuluma kanje? Wathi buka singisendelwe uNomalanga imessage ukuthi phuma imali kabhuti la. Ubuzo ngitshela nini? Ngoba ngiyazi ukuthi bungeke ungitshele wena ubuzomane nje uvuke ekuseni ubaleke nale mali yonke. Ngifuna imali yami ihlale la esandleni. Angizwa ukuthi ngithini kwana shoti. Hayi bo MaNkwanyana usewushoti namhlanje. Guys, wakhuza uNomalanga wathi usisi bekade nje ezosinikeza imali. Wathi thula wena. Ususohlangothini lwakhe manje. Nini? Wathi ngikhathele wena Vusi ukukhuluma nami kabi. Uthathaphi lo mqondo omubi kangaka ukuthi ungiphendule kabuhlungu kangaka wena? Wathi wena. Ngithi imali kabhuti esandleni sami. Imali nje ekweyami ngiyidinga manje esandleni sami. Njengamanje. Guys uVusi uyaziphoxa. Uyaziphoxa nje uyiphathisa okwesixhwanguxhwangu somfana esingafundiswanga kahle. But-ke asithi ubhuti ayi wenziwe ukuthi nje khumbula kakhulu umfowabo. Mase sekuthe ukwehla lokho usazobuyela esimeni sakhe because ngampela le ndlela aphethe ngayo uMaNkwanyana is wrong guys. Disrespectful. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni Phathela Mazwibela. Homecoming ngomhla ka 16 July.